Kuyini ukuthwasa? Abantu abaningi-ke baye bethi ukuthwasa ukufunda. Abanalo futhi iphutha lapho baqinisile. Kepha there is more to ukuthwasa. Meaning, kuye kube ukuthwasa bese kuthi ngaphansi kokuthwasa kube nokufunda. Bese kuba nento esiyibiza ngokuthi ukuziqondisa noma ukuziqondanisa, i-alignment. Kusuke kwenzakalani lapho and yini inhloso yayo yonke lento? Inhloso ukuthi wena, umzimba wakho, lo kamoya nalo owenyama ube aligned. Phinde futhi le mizimba yomibili ikwazi ukucrossa, meaning wena ngoba usenyameni ukwazi ukuthi wenze into yenzeke emoyeni, njengokubusisa nje amanzi ukuthi awaphilise loya muntu. Leyo nto leyo ozobe uyenzile lapho emanzini angeke uyibone ngalamehlo lawo enyama, but izobe yenzekile kodwa yona ngokukamoya, uzophila loya muntu loyana. Lo mzimba-ke kamoya yiwo lo osuke unama-chakras, okungukuthi yila kuhlala khona-ke lapho yonke le moya osuke uhamba nayo wena. So uma uyi-align-a-ke usuke-ke uhlelemba yonke le moya esegazini lakho, shuthi ekulama-chakras, ukuthi ihlale kahle, kube nebalance emzimbeni wakho. Ngoba uma uzwa kuthiwa umuntu uyagula noma kuthiwa kunengulo elashwayo, kusuke kuyile imbalance, futhi umzimba wakho usuke ungekho stable due to ukuthi le moya ayihlalisekile. Khumbula, kunobumnyama kunokukhanya. Isisekelo leso sayo yonke into oyibonayo eyindalo. Nomuntu uqobo ukuphethe kokubili lokho engikushoyo, ukukhanya nokumnyama. Okusho ukuthi-ke emzimbeni wakhe kukhona kokubili, nale moya nakhona ngokunjalo. Kunamadlozi kuney'thunywa. Amadlozi asebumnyameni, iy'thunywa zisekukhanyeni. Ngakho-ke wena usuke ubhalansisa labo babili ukuthi behlale kahle emzimbeni wakho. Ama-chakras wakho avuleke, engabhlokheki, ukuze kube ne-flow ye-energy throughout ibody yakho.